nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha ngiyacela ukuthi usubscribe ukuze nangokuzayo i-notification usheshe uyithole. Cha, angilandi ingane zakwethu, kodwa bengithanda ukusho ukuthi ukhumbule ukuthi ukusubscribe kwakho usuke usiza mina. Nje ukusubscribe lokho kunyusa ipage, kufaka imali, ngithenga idatha ngiphinde ngibuye ngizochazela wena. Uyabo? Nawe uthola i-knowledge, so siyasizana. So ngiyacela ukuthi uma unombuzo usibuze ungasabi. Konje ngichaze iphupho elithini sengikhohliwe. Ukuphupha umuntu othandana naye engcolile. Usibuzile ukuthi uphupha umuntu athandana naye engcolile. Lokho kusuke kubika ukuthini? Alikho lihle iphupho kanjalo. Lowo muntu loyo emoyeni wakhe uphukile, noma ngithi uhluphekile emoyeni. Ngenzeka ukuthi nasemzimbeni nje naye akekho right, isimo sempilo ayikho kahle. Ngingasho ukuthi lowo muntu lowo ngamele esukumele into yakhe eyobona umuntu wesintu. Umuntu wesintu ezwe ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Ukhumbule ukuthi ikhona incwadi yamaphupho, siyatholakala ku-TikTok igama elifanayo naleli, siyatholakala na ku-Facebook. Usilandele ukuze uthole ulwazi oluphelele ngakho konke okudingayo. Nemithi yesintu ikhona ku-WhatsApp, uthathe inombolo. Nisale kahle.